Idamu lase-Riverlands kubikwa ukuthi liqhume ngezithuba zehora lesine entathakusa. Izakhamuzi zithi zizwe umsindo wento ebivunguza njengamagagasi kwasa kugcwele amanzi yonke indawo. I was woken up by that awful sound of, I didn't know what it was, but when I looked out of the window, I just saw this lot of water just coming through. Lo monakalo ucekele phansi izindlu, imigwaqo nengqalasizinda. Izakhamuzi zifuna izimpendulo. We are waiting for someone to say something, tell us something more, who's responsible, why this happened. Okhulumela izenhlekelele eWestern Cape uthi kusaphenywa kanti labo abanesandla bazothathelwa izinyathelo. I'm pretty sure that an investigation will take place for two reasons. One, what happened? What caused this dam to burst its walls? And two, what should be done for this to never ever happen again? Lokwenzeka nje lezakhamuzi ezibhekene nenkinga enkulu yokuntuleka kwamanzi ahlanzekile ngenxa yokucekeleka phansi kwingqalasizinda ethutha amanzi kulandela imvula enamandla.